Africa my continent, Africa my home, se-Africa kuyi-South Africa, sikwaZulu, iLembe district, eseMandeni, inkunzi empunga, isigodi sikusona kwesenkosi uMhlongo. La senkosini uMhlongo, induna lami noButhelezi, sikwabiyela, kodwa la kwamakhelwane ke la isigameko senzeke lapho kwabiyela, sisazoya siyongena endlini, kodwa ke size endaweni yesigameko la ingane khona ishawa ugesi, kodwa nje umfowethu la eceleni uzosatha sibeke asinikeze nje isithombe esigcwele ukuthi kwenzekeni before siyongena endlini. Mfowethu, tshela abantu base-Afrika, ubani lo? Igama lami nguMalibongwe wakwaBiyela. Yebo. Awusithathe ngesigameko isiga esehlile la ekhaya, sehle nini qala? Sehle ngolwesine. Lwesine last week. Ya, lolo siphuma kulona. Yebo. Kwenzeka nje ngolwesine, ngicathi kwakuzithuba zabo 4 koshayo 5 ntambama. Ngoba kade ngifika ngiphuma eThekwini, so ngase ngifika-ke ngiza la ekhaya. Ngase ngahamba ngaya endlini la kwakuhleli khona udadewethu omdala owuma wengane ke lengasekho. Nomfowethu omunye nange lapha noSizwe. Sasikade sindawonye ke lapha endlini ke. Kwaphela nje isikhashana, akubanga isikhashana eside sihlezi lapha endlini, ngoba ngaphambana nazo ingane bangehla ngibheke ezansi. Zangihaga ke zonke ikhuphuka ziza ngala. Angazi noma zazi isitolo noma kwakwenzakalani yini. So akuphelanga sikhathi esingakanani ngisihlezi laphana sixoxa naye uma wengane, sezwe ingane seyimemeza, phuthumani phuthumani, nakhu emihlo selinyazwe ugesi. Ngokunganaki mhlawumbe sayitshela ukuthi nje hayi, mhlawumbe umthintile nje njengenjwayelo, mhlawumbe umusha wogesi usheshe udedela ngaso leso sikhathi. Yabo, saphuthuma ke uSizwe nje yena wayephambili, umfowethu omncane, bese kuba nengane engekho kisesikoleni, incane nje ingaka, okuyiyona eyagijima yafika kuqala la. So uma ifika kuqala la sayifica ingane yayigaxele nje la, njengoba nibona lana nje, yayigaxele la, ibambe lapha, ya ibambe ucingo nje lolu, ilibambe ngezandla, unyawo lwayo lugaxele la. Angazi ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi kube kanjalo, uyabo, kodwa isimo sasikanjalo. So masifika lana ke sizame ke ingane itakulwe ke, umfowethu uSizwe naye akwazi ukuyithatha, yabo, sahamba sayoyibeka lapha ya la sasiyibeka khona, sayibeka kulobuya tshani lobuya. Kade kunesigubhu nje la sisanda kusisusa esasiyithela ngaso amanzi, sizama ukuyivusa, siyitshethe mhlawumbe iqulekile, yabo. Aphuthumeke umfowethu, aphuthume lapha esikoleni eMthengeni, ngoba kuney'moto ey'thatha istaff lapha nasey'ngane zesikole. Sengiyifonelile nami i-ambulance, bathi basendleleni. Ngenjwayelo ke-ambulance iyaphuza ukufika uma ngabe iceliwe ukuthi iphuthume esigamekweni, yabo. Sasheshe sathola leyo transport okuyiyona eyasiphuthumisa eklinikhi yaseSundumbili, la sasiphuthumisa khona ingane, yabo. Singayitshethi ingane ayisekho. Sahamba nayo yonke indlela lena, umfowethu kedama eyithinta ukuzwa ukuthi isashisa yini, lokho kukhombisa ukuthi iyaphila noma kwenzakalani, yabo. Saphuthuma uma sifika eSundumbili, sacela usizo ngokukhulu ukushesha. Ngenhlanhla basheshe basiphakamela futhi eklinikhi eSundumbili, yabo. Base bemthatha kunina bamfaka kwelinye igumbi la kwathiwa kalinde khona ukuzwakala ukuthi kwenzakalani ngaphakathi. Saphuma ke nathi sabhizi nezingcingo ke zomndeni ke, kulokhu kufonwa ke kuzwakala ukuthi isimo sihamba kanjani, yabo. Ngicathi nongalo akuphelanga ngisho imizuzu eyisithupha sifikile eklinikhi, dokotela waseyasibiza egumbini lapho khona wayefake khona unina wengane, wasibiza wasibizela khona, wasiyalela ukuthi ngebhadi ingane ayisekho, yabo. So okwasenza sangazi ukuthi mhlambe sisuke nayo la evele isishonile enivele, noma ifike yashonela khona laphana elokhunjeni eklinikhi, ya. Ngoba nje ukusuka kwethu la ngiyakhumbula ukuthi uma simbeke lapha phansi sizama ukumvusa simthela ngamanzi, engikukhumbulayo nje okwenzeka, kade ethule vele wagwinya nje amathe, ngoba ngabona igilo likhuphuka labuye lehla. Ukuphela kwento ewumnyakazo engayibona kuyena leyo, saze sayofika eklinikhi, umnyakazo nje ungasekho, sekukhombisa ukuthi khona ikhona into engayenzakalile, yabo, ukuthi thina ke sasingaboni ukuthi ingane kanti ayisekho, yabo. So ke into eyenzeka ke nongalo, njengoba ubona nje kunje la bekuhlala ishangane, ishangane leli lafika kushuthi kwathiwa lizogada la ekhaya, lilanda umnikazi womuzi ukuthi lizogada la ekhaya. So ishangane leli laselikhanda ke ingadi, nayi ingadi, angazi nongalo uyabona ukuthi ingadi le. Oh, ingadi. Ehe, kwakhandwa nansi ingadi. Uma ekhanda ingadi lo muntu wayesebiya kanjena-ke ngalolu cingo lolu. Uma eqeda ukubiya ngocingo walanda ugesi, wawulanda ugesi ngentambo wazoxhuma kulezi ingcingo lezi. Kodwa bekungabonakali ukuthi kuxhunywa ugesi la, asazange ukuthi bewuxhume kanjani ugesi nje qobo qobo qobo. Asazange ukuthi ubewuxhume kanjani. Lo sikhanyisa ngawo, lo sikhanyisa ngawo, asazange ukuthi ubewuxhume kanjani la kulezi ntambo yikagesi, ngoba ayikho nento ebikhombisa ukuthi-ke iba novalo, ngoba phela kunento ewubungozi la, ayikho into ebikhombisa. Nomndeni futhi wakwaBiyela, ngoba nakho phela eduzane, and ubekaye lo muntu laphana ekhaya ayofuna usizo khona, akaze aze awutshela umndeni ukuthi ayi, njengamanje sengenza into ethile lana ewubungozi kanje, basobhana iy'ngane ukuthi zingayi laphaya. Ingane yenzeka yonke nje lento, azazi vele ingane ukuthi kunobungozi la. Nathi as ifamily asazi ukuthi kukhona ubungozi obufana nalobu, ngoba phela njengenjwalo nje nongalo, uma ngabe kukhona umgodi ngale uyaluyikhuza ingane, ngoba umgodi wazi ukuthi musani ukuya ngale ngoba nizophoseka, yabo, okubungozi-ke lokho. Kodwa la asizange, akuzange kutshelwe muntu. Kuthe kade kwenzeka isigameko ngoLwesine, ngayihlupha ngayifuna inamba yalo ngaze ngayithola ishangane, ngalifonela, ngezwa lithi lile Potchefstroom. Ngalifonela ngalichazela ukuthi kwenzeke kanje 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 kanje, njengomuntu kwakuyena oyikhozi yayo yonke lento eyenzakalile, uthini yena njengomuntu owenza ukuthi kube kanje, ngoba phela ngomthetho ingane ibulawe uyena, yabo, uyena obulela ingane. Ukuba kwenzeka ngalokhu ingane ibingezishona, into yokuqala leyo, uyena obulela ingane. So ayi, wakhuluma izinto ey'ningi, wathi uzofika kusasa azosibona as umndeni. Kuze kube namhlanje alikaze lifike, yabo, kuze kube namhlanje alikho into, ayikho, alifoni ngisho ukufona-ke, ukufona nje, ukufonela noma oyedwa nje womndeni, libuze ukuthi njengoba kwenzeke lesehlo esenzakalile, nihlela kanjani as ifamily ukwenza amalungiselelo omngcwabo wengane. Konke lokho alazi lutho nje, yabo. Ngithe ngigcina ukulifonela, ngilifonela izolo la ngilifonele khona, nakhona sengizame enye inamba yomunye umuntu okuthiwa lahamba naye uyokwakha lapha elokakha khona, ngaze ngayithola, ngamfonela lowo muntu, ngoba phela iy'namba zethu bese ziyi-blocked zonke, uma silifonela singalitholi, uma silisendela ama-WhatsApp singalitholi, yabo. Ngafonela lowo muntu lowo elahamba naye ukuthi sisize usixhumanise nosibanibani, ngoba kukhona isimo esifana nalesi, yabo. Wasixhumanisa-ke nalo-ke ishangane lelo-ke. Uma esixhumanisa nalo, eyi, likhulume nje, uyabona ukwedelela okukhombisa ukuthi umuntu akanendaba nalento eyenzekile. Asitshela ukuthi yena ngeke akhulume nabantu abathethayo, ngeke nje aze akhulume lutho nathi, yabo, kodwa uyena ikhozi yalento eyenzakalile, yabo. Njengamanje yabona nje nongalo, angazi ukube ubaba uNongalo wayibona into engayibona ngalela langa, ngicabanga ukuthi namanje ngaba kalala ebusuku. Namanje ngiye ngithi uma ngilala ngivala amehlo kubuye yonke into engayibona ngalela langa, ngoba ngikaze ngiyibone nangelilodwa ilanga. Angikaze mina ngibone umuntu edabukile ezandleni, eshile ezandleni, eshile nasey'thweni, eshiswe nje ugesi owenziwe kanje, wenziwe umuntu ngamabomu, yabo, ngoba phela uma ngabe kwakuneqiniso kahle nongalo, kwakufuze sazi thina ukuthi kukhona into enje ukuze ingane nakhona ngazi nongalo, ngoba angeke nongalo usukele emazweni akini la usuka khona uthi uzobulala iy'mbuzi zakuleli zwe, uthi wenza into ekanjena ngoba nakho wenzela iy'mbuzi ukuthi iy'mbuzi zingangeni ensimini yakho. Khona iy'mbuzi zesizwe-ke, iy'mbuzi zabantu-ke, ngabe kuthiwani ngazo entweni efana nale? Ngoba phela yena uthi wayenzela ukuthi kungangeni iy'mbuzi la. Iy'mbuzi-ke ke zabantu-ke ngabe uthini ngazo zona? Nakho kakuseyona imbuzi nongalo, sekuwumuntu. Kuthiwani-ke makunje? Kuthiwani makunje? Oh, indlela abiye ngayo bekuthi ubiyelwe imbuzi la. Wathi ubiyela iy'mbuzi la. Angithi yabona nje nongalo la, okay-ke fine, ingangangena la imbuzi, kodwa ngale imbuzi ingangena lapha nongalo lapha. Imbuzi ingangena laphana, nasilwane esini esihlosa ukungena singangena laphana. Kwamina ngoba nguwumuntu ngingajomba laphana ngingene la, yabo. So kuthe sekwenzekile-ke kwafika umuntu okuyena owaletha ishangane-ke lana-ke, wafika wazo-destroya iy'ntambo-ke lezi ebey'xhunywe la, wanqamula yonke into lana. Njengoba ulibona nje lolu cingo lalingalele kanje, laliqondile lolu cingo, ingane ikhishwa la. Kwafika leso sikhathi, njengoba ulibona lilele kanjena nje, kahle hle akufanele ngabe lilele kanje, yabo. Kwafike kwadestroya yonke loo nto leyo, kwanqanyulwa yonke loo nto leyo. Intambo ibeyidonsa kuphi intambo? Yabona zimbili, kukhona eqhamuka la, kukhona ephuma ebiphuma la. Angithi uyabona nje le ihamba phansi le nongalo le. Okusho Oh, ukuthi, le. Ihamba phansi le. Ihamba phansi le, yanqanyulwa lapha ya. Abuyabiza iy'ngane ayithume nayithume nasi isitofu ebepheka kusona. Athume iy'ngane athi zicishe. Lalibhala-ke liqashi Mana kumnikazi womuzi ke uthini ke nje ke? Umnikazi womuzi uke wafika okokuqala kade kwenzeka isigameko, wafika weza la, ingalo phela usuku okwanqanyulwa ngalo la. Oh yes. Kade nje ngosuku nje okwenzeka ngalesi sisasesundumbili, sisahlezi lapha silinde ukuthi umzimba wengane uhambe. Kufika amaphoyisa no-forensic. Sathi sifika nje sesibuyile ntambama ebusuku, ngoba safikela ngicathi kwakusha o-10. So wafika ke, safike basitshela ke ekhaya ukuthi hayi, zonke iy'ntambo ebeyikhona kuthiwe la seyinqanyuliwe, ayisekho, yabo, sekuyisiwe yonke lento le. Uyabona nje ngoba kazi yena ukuthi ila kwalimalela khona. I'm sure ngabe mhlawumbe kwadilizwa la. Oh, kunqamuleka. Mhlawumbe ngabe kunqanyuliwe ngoba akazi, ithina sabona ingane isilimele, yabo. Ithina sabona ingane isilimele. So nje ngithe nongalo noma ngingafa, kodwa uma ngifela iqiniso, ngifela futhi ingane kadadewethu, kulungile. Yeah. Kulungile. Manaka amaphoyisa abikeliwe, mayibekile akafika. Amaphoyisa sawabikela, okay, ngoba khona afika sisesundumbili. Awu2, ngokwenziwa lokho vele makwenzeka isigameko phela afike kufanele afike. So afika amaphoyisa ayewu2, afike ke asikhuluma ngalutho olutheni nawo, ngoba afika nje enza umsebenzi wawo, abhala yonke into ayebhala, and after lokho asiyalela ukuthi from now uya phambili kuzokwenzakalani, kufanele siye police station. Into nje satshelwa lo yona le ukuthi kufanele siye police station ngakusasa ekuseni. Nangempela ke sathi uma sivuka ekuseni sahamba saye police station eNyoni lapho esaya khona. Safike salithula udaba kubaseshi exactly ngendlela olwenzeke ngayo, sathula nje lonke udaba, sabatshela ukuthi kwenzeke kanje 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 kanje, yabo. So ke base bethi ke ayi, bazolinda kuze kuphume iphepha ngazi lezi zinto zama postmortem nani nani nani, bazolinda kuze kwenzeke lonto leyo, and then bese beqhubeka ke ne process ngendlela okufanele beqhubeke ngayo, ngoba balandela i-protocol bona. So bakhuluma nje kanjalo. Ama statement ke abakawathathi, kodwa bathi bazofika bezothatha ama statement, and akaze beze ke kuzobona la okwenzeke khona isehlo. Kanjalo nasekhaya futhi akaze befike. Angazi ukuthi yini evimba ukuthi zonke lezi zinsuku benga, ngoba phela indawo yesigameko le ngokomthetho kufanele ngabe mhlawumbe kune danger tape la ikhombisa ukuthi kwenzeke kufa umuntu la, yabo. Lo konke lokho kwenziwa ukuthi kufike abantu bomthetho, akaze befike kuze kube namhlanje. Of which ngiyabona mina nongalo ukuthi sometimes umthetho uyasifeyila thina as abantu, yabo, ngoba phela amaphoyisa ibona abantu kakhulu esithembele kubona ukuthi if sike sabhekana nenkinga efana nale, amaphoyisa abantu bokuqala okufanele besivikele and two benze iqiniso kuthina njengabantu, yabo. Akufuni kuze kufike la khona kuthina sicabangela thina ukuthi umuntu owenza into kufanele simthole kanjani, yabo, ebaziwa phela ngoba sinimfunisile, yabo. Namaphoyisa ayazi ukuthi umuntu owenza into siyamazi. Akufuni kuze kufike la thina sicabanga khona ukuthi asenze into ethile, sihambeni siye Port Shepstone siyomfuna thina as abantu okuyibona abalahlekelwe, yabo, amaphoyisa engakwenzi lokho, yabo. And lento ingiphatha kabi ngoba uyazi nongalo umuntu owelusayo usukazi ukuthi inkomo mase kuntambama kufuna ifake iphi, ekuseni ungambuza ukuthi iphi inkomo yakho, athi sesibayeni, yabo. Usuke ngisho ngabe uthi idukile, kodwa umelusi wayo usuke khona. Usuke khona umelusi, usuke engadukile, usukazi ukuthi njengoba ngiyikhona mina as umelusi wenkomo, inkomo ingatholakala endaweni ethile. Of which is uyena futhi umelusi othunywayo ukuthi hamba uyibheke inkomo lapho elahleke khona, abuye nayo ngoba eyakhe phela. So nje into kwaba nje kanjalo nongalo. Ube njani umakhelwane wenu la nje? Yena lo odala isigameko nje ekuhlaleni ubevele umuntu onjani nje kungakenzeki? Hayi, yabona. Ngoba nakhu umuntu wangaphandle. Yabo nje iy'ngane lezi engikhuluma ngazo nongalo, ubeyibiza iy'ngane lezi ayithume like uzoyithuma esitolo noma ikuphi la afuna ukuyithuma khona, uyakwazi ukuyithuma iy'ngane, kodwa uma esenza into efana nale akakwazi ukuyitshela iy'ngane ukuthi sengikhonetha ugesi ningayi laphana, kodwa uyakwazi ukuyithuma ayibize ukuthi hambani endaweni ethile, ngifuna ningiyele endaweni ethile, uyakwazi ukwenza konke lokho, uyabo. Kodwa ukuthi uzoyitshela-ke ukuthi hayi lapha sengenza into ethile, akakwenzi lokho, akazange akwenze lokho, yabo. Mhla nimbeka ebekwa lapha enkosini, ubekwe enduneni, wabekwa enduneni noma wabekwa enkosini, ikesi nebhodlela. Kade behambile abafowethu nodadewethu, bahamba baya kuye induna, ngoba phela njengenjalo esizweni nje mase kukhona umuntu ohambile umthetho usuyofanele ubikele wesizwe-ke. So bahamba baya khona enduneni bayoyibikela ukuthi kwenzakalani. Le nkonzo isinkulu kakhulu le nkonzo. Bayoyibikela ukuthi kwenzakalani. So induna yaba nje nokunqaphaza okukhulu kakhulu ukuthi yona ayilwazi lonke lolo daba lokuthi yabikelwa ngokuthi khona umuntu ohlala la ongeyena wakuleli zwe. Ayikwazi lokho induna. Ayazi lutho nje ngalonto leyo. Kanti ngesikhathi nimbeka lapha amaphepha akahanjiswa kubani? Angithi umuntu uma efika, uma ngifika nje mina angiboni nokuthi unawo kwalawo maphepha nongalo. Yabo nje angiboni ukuthi unawo kwalawo maphepha, kusho ukuthi awekho. Kusho ukuthi awekho. Kodwa i-owner ke yomuzi okuyiyona yamletha la yathi unawo amaphepha. Kodwa kuyakhombisa ukuthi awekho amaphepha. Iwona angekho. Yabo. Okay, mfowethu ake senze njena ke. Awukhulume nabantu base-Afrika, base-South Africa. Ukuthi usizo olucelayo, ufake nama banking details mayikhona nenamba yakho yocingo, ukuthi nje bafuna ukulula isandla bekwazi ukuthi besilekelele. Into esiyidingayo ukuthi siyabona ukuthi umsebenzi uzoba mkhulu nongalo. Umsebenzi kaMshana uzoba mkhulu kakhulu ngendlela emangalisayo, ngoba baningi abantu abafuna ukufika la. Nabade befika ke bezokhalisana nathi njengomndeni baningi kakhulu. Okudala ke sibone ukuthi kukhulu okuzokwenzeka ngaleli langa. Yabo. So into esiyifisayo bekufanele ukuthi umngcwabo wengane ingcwatshwe ngesizotho esiyifaneleyo. Ngoba kwenzeka ingozi, into yokuqala nje le ingozi le yenzekile. Yabo. So besifisa nje ukuthi uma singathola, ngoba sibonile ukuthi uma sithola leli tende eliwuthuphuli angeke likwazi uku-accommodate kahle abantu ngendlela efanele. So sifuna leli mhlambe eliyi-frame tent, noma lingeze ukuba likhulu ngendlela le okujwayeleke ngayo, kodwa nje kube i-frame tent ethe ukuvuleka ezokwazi uku-accommodate kahle abantu bephelele, yabo, ngoba bazoba baningi. And besike sazama ukuthi sithole i-grater ezosilungisela la sizolibeka khona lelo tende uma kwenzeka inhlanhla ukuthi siyalithola. So akwangenzeka, asikakayitholi kuze kube manje. Asikawuthola, ukakafiki kuze kube manje. Yabo. Ubani benikhuluma nomasipala, i-department? Ngiyacabanga bekukhulunywe nekhansela, okuyilona bekukhulunywe nalo ukuthi siyacela ukuthi lisilungisele indaba ye-grater ezofika ilungise laphaya. Ayikafiki kuze kube manje nake. Nalo futhi itende lelo eliyi-frame tent besingakalitholi. Kodwa ke uma bekhona abangafisi ukuthi belekelele umndeni ngakho konke abangalekelela ngakho, ngiyacabanga ukuthi mhlambe kuma banking details ngocela ukuthi kusebenze akasisomdala okuyena ozonikeza ke abantu ukuthi kuzohamba kanjani, uma befisa ukulula isandla bazosilulela kuphi isandla. Uyanqena ukhipha wakho na? Eyi, ngiyafisa ukuthi kusebenza wakho usisi. Uphi usisi? Nangu usisi omdala lapha. Uzokwazi ukugada ama-scam. No, ngikhulumiswa ukuthi kube nama-scam la, ama-scam. Uyazi abantu bafike belekelele. Bese kuba khona uyalwazi scam bethi awusengifake imali engaka. Manje ngicela ungibuyisele engaka. Ayibone ivele. Uyabona? Kanti uba wena ngiyabona ukuthi mhlambe bungakwazi. Akuyona into. Hayi, awuyena umfana ongathembekile, bona ukuthi uthembekile. Singabanikeza ama banking details. Usisi wakho inyembezi. Akhiphe wena ngoba uzokwazi ukugada nescam. Abanye angithi sithi sifaka nezinamba zabo abantu besifazane. Bese abantu bethola ithuba begcine sekusemfuleni. Manje igcine ingabisahamba lenkonzo. Kuhamba inkonzo yomfula nje. Uthi awuwazi wamuhle nkosazana. Noma kunje kodwa yayibona. Kanti wena ngibona ukuthi ukhona ongasho njalo la kuwena. Ngaphandle uma kuthi kunesimo. Akekho ongakuhlupha. Hayi, asikho isimo. Hayi, asikho isimo, kahle. Kunjalo. Qondile yonke into. Hayi, yonke into right. Hayi, no, wayibiza ke i-account number. Mase ngiqedile nje ngizoza la mangiqeda. I-account number, i-number zakhona. Capitec. Ithi 215 863 3669. Cela ukuyiphinda. 215 86 33669, Mr MX BL. MXB. Yeah. Inamba yakho ucingo usayifaka. Inamba yocingo ithi 071 366 706, 071 u3 u6 abathathu u7 u06. Okay, before sivale, uthe ingane ibifunda ubani? Ingane ibifunda eNdulinde Primary School. Ngithi biyenza, benza bani emihle, benza ugrade 3. Ah, ingane ube na 9 years, intombazana. Ah, bakithi. Bafowethu nodadewethu se-Afrika, nalwazi udaba lethu luba lodwa nje, ukuthi fihla ihlazo likamakhelwane wakho, ubuntu umphako ongaboli. Noma yini nje ezoyijikijela kule account iyowenza umehluko, ngoba iconsi ligcwalisa ibhakede. Ngicabanga ukuthi-ke mndeni wakwaBiyela sinani, sisazokhuluma sibone ukuthi obani abanye abangasilekelela ngayo yonke indlela abangasilekelela ngayo, indaba kakandakanda, indaba zamatende, sibheke ukuthi-ke kukhona yini abantu abangafisa ukuthi bebambe. Sifisa nje umuntu abambe noma yini angakwazi ukuthi ayibambe okulingana naye. Ma kunesimo esinjena, thina kuleli likaMthaniya sazi ukuthi-ke awuye emzini womuntu uhamba ulengise izandla ngathi uphuma eminyakeni. Niyalwazi udaba kade sasiyikhuluma le nto, umuntu uhamba elengise izandla nje kanje ngathi ukade edonsa u-25 years. Ayikho into enjalo. Yabona-ke manje into esizoyenza, asilande abantu abazi kabanzi ngogesi, abantu abafunda i-maths, abantu abafunda izibalo, hhayi maths lit, bafunda i-maths. Angithi onafuna i-maths lit? Hayi maths, hayi maths lit. Okufuna kube i-pure. Engineering kufanele uthole i-pure. Ole ilithi. Hayi lit, ilit yabanye le. Ukuthi ukwazi nje ukubala. Mfowethu, asibe nenhlanhla, uzozethula usho ukuthi ubani, wazi kangakanani ngogesi, bese uyasichazela ukuthi yini ekufanele yenzeni, ubani lona. Mina nguNtokozo waMkhize. Khabazela. Ngi qualified electrician. So eyimeni eyifana nalezi, engingakuphawula nje oqala, eSouth Africa sinomthetho oregulate-a installwa kwama electric wires. Mangabe mhlasimpe ezokwenziwa i-security, because uyabona la ukuthi ubezama ukwenza into efana naleyo, kodwa this one is illegal. Okay, kunomthetho lapha okuyiwona oregulate-ayo. Lo mthetho utholakala kuma SANS 10 2223. Uthi lo mthetho, mawuzofaka ucingo olukanje as a security one, lolu cingo lolo fanele libe nepower eregulated. So le power le, uma bekwenzeka ingane ibithinta ucingo obelu kanjalo, belizoyishaya bese futhi liyadedela. Lisuke lihlelwe ngendlela yokuthi liyashaya, lidedele, shaya, dedele. Liyaxwayisa. Liyaxwayisa. Awukwazi ukuthi ma ngabe nje uthintile likubambe. Okunye, uma uzofaka lolo cingo kumele kube nesign eshoyo ukuthi la lolu cingo li electric wire. So akukwazi ukuthi wenze nje into ekanje. So lokhu ngokomthetho nje wase South Africa uvele vele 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 senze icala ngokwenza nje. Olukuthi isign lokhu okufaka ngathi kwe-pirate kuthiwa danger, gevaar. Yes, kuyabhalwa ke futhi khona ke ukuthi ke kunogesi lapha, yabona. Ngabe mhlawumbe ayenzekanga lento ngoba bekuzobe kwaziwa ukuthi kunogesi, kunocingo olunogesi. Two, bekuvele futhi lolu cingo belingeke likwazi ukuyibulala ingane, beloyishaya lidedele, izwe ingane ukuthi no, khona into e-wrong la. Even imfuyo, awukwazi ukuthi imfuyo ungafaka into kanje, ngoba nayo imfuyo ibizofa. So lokhu nje kukodwa akukho safe. Ngicabanga ukuthi abomthetho bekufanele ngabe nabo. Bathe uma befika bebona lento bawubikela u-Eskom. U-Eskom ubune bese kufanele wona into bekufanele uyenze ufike udisconnecte yonke into. Ukuze ushiye yonke into i-safe ngendlela e-right. So into eyenzeke kuningi nje okwenzekile la okungahambanga kahle. Ngike ngabona ke futhi nangapha la uqhamuka ngakhona ugesi ukuthi kwakhona ngala akukho safe. Akukho safe. Yeah, akukho safe. Mhlambe ke ngoba wena unayo lento awudlulise futhi nje isixwayiso kulento yezinyoka, kuphinde kube inyoka, gcina sekuzinyoka nyoka. Umuntu osuke exhuma leyo nto ngokungekho emthethweni, i-risk yaleyo nto. Yeah, mhlawumbe angufake lokhu. Enye into ngukhansela candidate kwenye iward ewumakhelwane la, ward 6 la siku ward 16 ngale ward 6. Ngizoxwayisa abantu ukuthi lento eyinyokanyoka iyinkinga. Ngoba isikhathi esiningi uma beyenza uthola ukuthi ba compromise safety. Uthola ukuthi lowo gesi mangabe kuthiwa usushaya ingane awukwazi ngisho ukutripha ngenxa yokuthi vele sebe compromise i-safety yawo lapha. Sinalento uthola ukuthi kulo gesi wethu ofakwa la emakhaya uthola ukuthi ufika vele unayo lento yakhona okuthiwa i-earth leakage okufanele osuke inqunyelwe ukuthi ugesi ongaka or i-current engaka engakwazi ukubulala umuntu ayikwazi ukudlula la make wathinta noma wenza something iyatripha. Akufanele ube ngaphezulu ka 30 milliamp. Once wangaphezulu kwalokho yezwa ukuthi kune leakage engaphezulu kwalokho kufanele itrip. Yabo nje amagama wakhulumile kodwa ngiyabona ubukhuluma wedwa ke lapho. Ukhulume ngo 10 10 10. Ubukhuluma wedwa angazi ukuthi uthini. 10 triple 2 3. Ubusayikhulumela wedwa. Njengoba usukhuluma manje ngo leakage nakhona ukhuluma wedwa no 30 centi milliamp. Milliamp. I-amplifier. Yabo nje ukhuluma futhi awusimplify ke lo cent 10 10 bese ke uyabuya no 30 milliamp kwenzele umuntu nje oyimini oyihambelayo kukaNkulunkulu. Usense 10 triple 2 3. Okay, i standard esisilandelayo. Angithi uyazi ukuthi la kunalento lo South African Bureau of Standards. Standard. Oh. Lana ke South African National Standards. Okufanele silandelwe mangabe wenza i-installation. Lana ke 10 triple 2, 10 triple 2 3 ngoba wama electric wires. Security. So i standard lesi suke sifanele silandele. Makusuke kuzokwenza ngoba angithi masufakile futhi lolu cingo. Kufanele kube nesitifiketi se-COC. Cash on Cash on lo. Okay. I certificate of compliance. Oh, mina mawuthi CO ngicabanga cash on delivery. Cha impela le esuke sifakazisa ukuthi cha impela le installation yakho i safe. Ngoba ilandela imithetho yase South Africa. Yonke into mangabe yakhiwa kune standards sakhona. Ngiyabona mawuthi nje Bureau of Standard ngisho ngi understand kusungibeke kahle ngaba u 30 millimeter cent u 30 millimeter. Lo 30 milliamp i standard futhi sokuthi ke khona ke mangabe ake ngithi nje uthinta ugesi. Mawuthinta ugesi kuba nalento angithi ugesi ukuze ukuchoke usuke su-etha ngawe. Oh, okay. Suthi njengoba kuno amp la i current le. So izinga ugesi osuke uhamba ngalo. Okay. So ilikaliwe ke izinga ukuthi madlula lapha kwi earth leakage fanele kungabi izinga elingaphekwa lo 30 milliamp ngoba u30 milliamp mase kungaphezulu sekuyingozi. Cha uhlulwe nje ukuthi speed limit uba mina ngapha emotweni. Kube nje uvela wayifaka 60 kilometers per hour wena now 30 kilometers per hour bengizoyi understand ngoba ngingapha. Nazo ke kodwa ke kunomehluko impela ya. Kunjalo so le kusuke kunaleso standard ke sokuthi make nje yathi ngaphezulu kwalokho then sekufanele itrip isindisa bani impilo yakho. Futhi siyabonga kakhulu ngolwazi osiphe lona. All the best nalabo abazovotela ikhanseleni elunjini. Yini waye ukuya ngapho waya ngapha emakhanseleni kodwa ke Inkinga ke lento yobukhansela into yomphakathi, umphakathi okhethayo. Ingakho kungafanele kube ukuthi into oye ngoba uyithanda wena. Abantu bayabona ngendlela osuke ubasiza ngayo endaweni, ebese begcina sebebona ukuthi no, lo muntu engakwazi ukusimela. Kusho ukuthi nje, kusho ukuthi mina bengizokhethela ukuthi inyoka nyeke uzoyiqeda kuphela, nani ngikhethela umuntu owazi ngogesi. Siyabonga kakhulu bafowethu, yes. Nalapho futhi Nongalo, indaba eyinyokanyoka idaleka kanjani na? Ngizoblame uhulumeni. Kahle kahle mawubuka imphakathi siyakhele. Akubona bonke abantu othola ukuthi bawu afford ugesi. Kunamakhaya la uthola ukuthi aphethwe wogogo. Ugogo uhola le mali yempesheni, but kunezingane la egcekeni, abazukulu. Kodwa futhi kufanele ugesi ukhona la ekhaya. Bese begcina belingeka ukuthi benze inyokanyoka. Kanti kufanele ngabe kune standard esithile sikagesi uhulumeni amxhasa ngaso lowo muntu loyo. Asikho leso standard. Into eyenzekalayo ke Nongalo ikhona, kodwa uyithola kuphela uma uthenge ugesi, bese beyakuphulela. Yabona? Uma ungenalutho nje. Kusho ukuthi uma ungenalutho, then akukho la uvela khona. Lutho, lutho. Abaveni nale nangilo 350 ku uveza u350 bese bekunika isiphulelo ukuthi ngoba uno 350. Ngabe kungcono ukube nje uyazi ukuthi ngenyanga kune ugesi omngako utholayo ukuthi mhlawumbe ungakhanyisa endlini noma upheke. Yeah, but akukho ke lokho ke, fanele uze uthenge. Bese ke uthola isephulelo. Ukuze uthole lese usuke vele i-tariff yakhona isinesephulelo vele. Hey, nawe ukhuluma amagama amakhulu no Nontaringa. Siyabonga kakhulu. Ake sithembe bazalwane, sizoyibamba lento siyenze ugesi, susaba ugesi, uhloniphe nje ugesi nje. Yabona nje ugesi ngcono suyeke kubantu abawazi kangcono kunokuthi wenziwe yithina, ngoba uma wenziwa yithina siba nezimo ezinjengalezi. I thank you. Africa My Continent, njengoba besiyenze eminyango, sila ekhaya kwaBiyela. Isimo sala usizi libhalwe emehlweni, ungena omama bengane, odadewabo abancane, ogogo bengane, ingane njengoba esechazile okumalume wayo, ngane ehambe kabi kabi ngesenzo okuhlale kukhulunywa ngaso every day, ukuzixhumela ugesi. Lo wala ekhaya ke kulo kwamakhelwane ubuxhunywe ngendlela ongayazi, akaze ngiyizwe nami, ngiyayiqala, kusho indlela entsha obexhunywe ngayo ukuthi ungasuka ugesi esilindele ukuthi usikhanyisele noma sipheke ngawo ugcine usiyoba i-security. Isona simo esisibonile, nisibonile. Ngiyacela ke ukuthi mhlambe ke sisukume sonke siyi South Africa, siyi Africa, si iKwaZulu Natal, sibambe sibambisise, siyilembe sibambe sibambisise ukulekelela lo mndeni ukuze sikwazi ukuthi lengane siyifihle ngendlela nesizotha. Yilokho nje engingakusho okuyisicelo sami. Ayibambe ikhona, zibambe bese ziyabambisisa. Ubuntu umphako ongaboli. Fihla ihlazo kamakhelwane wakho. I thank you.